Emlungu. Yebo. Sure. Siphi inyanga namunyalo? Today is Friday, sis. Inyanga ke? It's February. February. Yes. NgoJanuwari esikoleni bebafuna ama-tissue nama-Type-Pack. Tissue na Type-Pack? Yebo. Ho. For? Nifuna ukudlalisana nama-tissue nama-Type-Pack kumbe bafuna for yini esikolweni? Bafuna ke nama-test. Okay. Wena ubhala ngani? Ngazaba sisi khona ama-Type-Pack ngibhala Monday, Tuesday, Wednesday yabo? Thursday, Friday, right. So hamba nawo lama-Type-Pack. Bambe. Thani ukuthi mi now. Yabona nama-tissue. Already sengiyade ukuthi bawufuna ukubothenga kona esikolweni yabo? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Nale gama yakho book ngisibhalile yabo? Nokucola. Bese hamba nawo nika ama-mistress. Batoza bakukhalela wena ufuna break bakunike lithi mi hamba ni break yabo? Hamba now enjoy. Emlungu abafuni logo. Abafuni logo. Eboxini lawo. Thina labanye Nama-tissue eboxini lawo. Thina labanye siyahlupheka shem, yabo? Lamalanga siyahlupheka shem. Inyala umela ukuthi ukuze nisikhalela kahle ukuthi angeke sikubhalela kahle inyala ukuthi 1 2 3 4 5 kuphelele nje. Hamba unike mistress ojabula mistress ethu ukuthi sekukunge ku right. Fake khona ngifake ngibona ukuthi ucoba utonike mistress. Namuhla ngifuna kumfonela ngibani mistress wabani? Wow. Yini isibongo sakho na? Ngathi. Ubani isibongo? Namuhla ngifuna kumfonela. Ngifuna ukukuva kahle ukuthi umniketile lama-Type-Pack nalena ne-toilet paper. Hamba nawo. Hamba nawo. Ufuna into